Zishaphu wakhuluma wedwa nje lokishi. Oh mina. Hayi. Angikhulumi. Bengizamula. Unamanga. Bowukhuluma wedwa lokishi. Mana. Manje bowuthini nje kuwena? Bengithini? Angithi ngiyasho ukuthi bengingakhulumi bengizamula. Angithi ngiyasho bengizamula. Hayi hey. Ungakhulumi nami umemeze wena mpuxa. One day lo ngombonyaza Bosch. Shosho bongani. Tsika. Kanti if unganankinga ngingakudilela nayo unkedama. Angikho busy. Hayi miyeka kunankinga. Okay, shabongani. Oh, B-Banks. Ngiyazi. Angithi waqanjwa yimina nje. Madoda. Kunini ngimile ngilinde nina la? Angithi ngilindele ibharithi ikhishwa isisu. Ayike izinto ayishintshe. Sisaya esikoleni wawumlindele. Manje usuyamlinda ethulu. Sekala sambeni. Wasn't Amatando, the three amigos, Izinja. Wasn't Amatando, the three mosquitoes, Izinja. Wasn't Amatando wena. Wasn't Amatando. Spetu Malude, Inkunze na Malunda. Big Bangs, is Bengane. T-Bone, T-Bone ngobani vele. T-Bone, indoda ye T-Bone steak. Asikale phansi, wazengamadando. D-A-N wazengamadando. D-O-U wazengamadando. Sphethu T-Bone inja ayasimeka uthi amadando. Wazengamadando. D-A-N wazengamadando. D-O-U wazengamadando. Bawoka kanje izwa shona phansi shona phezulu give it a bounce njengebhola wena mani that's the dando way amadando that's the dando way amadando that's the dando way amadando dando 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 dando. Hayi, unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Wena ukishiphi nje la yini nenzani? Hayi, isishipho besingekho ungakafika. Kwafika wena sasisizwa ke. Oh, so nithi mina oshiphile? No, uyena othe uwena, not mina. And kahle ishiphi sinuke before ufike la sis. Well, I guess ushuthi wena akusuzile cause akumina. Well, akusimina nto. Ngabe ngizwile ngisusa. What if mhlawumbe usuze ngale enye indawo nje? Yiphi indawo bhuti? Yiphi ngempela bhuti? Azin angihambi. People think trading is complicated. It's not, if you've got the right platform. That's why I use Pocket Broker. Bugala.
You start by registering your account. It only takes just a few minutes and you are ready to trade. And don't forget to use my promo code MDMAUG2 when you sign up. Ubonile kulula kanjani? And you've got crypto, stocks and indices. More than 250 assets across global markets, all in one place. That's what I like. I don't have to jump between platforms looking for different markets. Oh, you can also trade in over 70 currencies, including your local currency. So your balance, deposits, and trades can all be in a currency you are comfortable with. Oh, you can also deposit using crypto and withdraw without commission. And your account is protected with 256 bits SSL encryption. Yazini, kade ngigcinile ukuba happy. Athi ngichitheke nge-trade. Yes, lajabuli hewe ndaweni. If you want access to global markets in one app, start with Pocket Broker and use my promo code MDMAUG2. Pocket Broker operates under a government license from the FSCA and is subject to regulatory requirements in South Africa. Aw, etawola bafethu. Aw, Grego. Gregos. Anawo mathina emhlanga kunina bafethu. Hey, Grego mfethu, lisasebenza leli. Oh, usalisebenzisa. Mawucabanga uzoqeda nini? No, sengenzele ukuthi ngizobuya ngizolanda. Hey, angazi. And iyabanda so ngincenga kancane. Dando. Thatha le drink uyithele la kwicup unikezwe lo vikani. Sibone mfethu, uyazi ikhokhi bayimbi muyiphuzela kwi-plastic cup. Haw. Kanti uyiphuzela ubumnandi le khokhi lo uyiphuzela isisu lesikhiphayo. Oh, uhlushwa isisu. Uyazi nje njani? Thenge Panado noma iGrandpa. Uyishutheke engqeni. Soyeka. Oh, ngiyabonga maluthi mfethu. Shaba mfethu. Exe. Manicabanga le mpahla yokushutheka iGrandpa ezinqeni iyasipana. Cause think about it. Mawuthatha iGrandpa ne uyithele ezinyweni izinyo liyayeka ukuphatha. Yeah, but ama-dentist athi ku-wrong lokho. Yeah, athi ku-wrong mawuyifaka ezinyweni. Awathi ku-wrong mawuyifaka enqeni. Doc, it's because ama-dentist asebenza ngamazinyo, not ngezinyo. My point exactly. Dando. Ngoba ngazi ukuthi wena uyakholelwa kule mpahla. Awuyifake phela iGrandpa enqeni isicwala. Hayi Dando, mina ngiphathwanga isisu. Nango phethwe isisu. Awuyizame maluda sibone. Hayi, Sibone, kwezami izinqa kuyaphuma kuphela kungeni lutho. Emadando. Niyakhumbula le pariya eyayihloniphe kanjani isikele? Bebiza ngoGrego Mendel, ufather of genetics. Hayi. Wayenswempu kuyi-biology kuphela, kwi-maths ngangumhlula njalo. Hayi nakuzulu wayenswempu. I wonder kwenzakalani kulomjidi. Ngokutshela mina kwenzakalani. Bamthakatha. Bathakatha abantu la around. Na impilo. Hey. Shuzar. Bathi impilo inzima ifuna abomeleleyo. Ay. Nina bosiqanganyana.
Aningigcwalisele ngo5 rand phela la umuntu emunye. Hayi mina imali anginayo mfethu. Hayi Matando hayi. Siba u3 lo muntu uyiwala. Sesingahlula umuntu oyedwa sibathathu. Dasizobhulisha noma sesibadala kanje. Wena uthe awunamali. Ngakubona uthenga something la. Uzokugwasa. Matando. Asuke endla isitolo because ngizolamba ngilingeke ngithenge bese yangikwaza lo mjini. Hey, gents, kuyabanda yi. Yazi bekungcono nasesitolo. Hey, yeah. Yazi mhlawumbe ube ngisiqungile. Mhlawumbe bengamginqa uNkedama. Niyasikhumbula isitori sika David lo Goliath? Huh? Yeah, maybe Dantu, maybe. Manake. Phakathi kwenu nobabili, ubani uDavid, ubani uGoliath, cause wena umkhulu kuneNkedama ngomzimba. Awu Dantu. Sebungenaphi manje ubukhulu bami kulento? Well, the story is about sizes. Awu, kwashintsha. Sengusize manje mina malodi. Hayi Matando, asingalwi sodwa man. Ende yazi lento kaDavid noGoliath, abantu bayibeka njengento ewumlingo ukuthi isigora singabulawa umfana omncane ophethe isihlilingi. uDavid wayephethe ipoach sling. Hayi le esishanga inyoni elineqhayelo uwayi. Poach sling is strong. Ungabulala ngisho ibhele uma lisakaze kahle emhlafuneni. Hayi Dando, uyithatha phi ke le? Ungathi uyithatha ku-National Geographic. Hayi. Uqinisile Dando. Kade sengiguglisha la. Wena ngisayida nawe sokugugli. Kanti abantu banjani eThekwini? Wula Matando. We sana. Ithina kuphela sibiza ngamadando. Hayi bonke osihlafuna popo bala aroundini. Ngise. Maluta. Thama lakho lidakiwe lilele egwitheni. Uyangizwa. Ithama lakho lidakiwe lilele egwitheni. Hayi sana. Ubonze sikuzwa ngisasho kokuqala. Ngitheko nasana uyaphapha, Ngitheko uyaphapha nasana, P-Banks. Awuyeke lentwana le. Uthek vai. Hey, bafethu. Ngizodinga ibhala. For Ngola ndubaba. Awu, ubone ukuthi ngeke sikwazi ukumqubula sebayi3. Ngenzeka phalaze ngenhla nangenzansi. Ngenhla nangenzansi kanjani? Bengisacela ungiboleke ibhala kini. Uma wathi singabolekisi ngamathuluzi cause niyathakatha. Oh no, wayengasho ukuthi niyathakatha. Kini wayethi la endaweni abantu bayathakatha in general. Yazi nasiyazi vele siliboleke la kamfeka. Sawubona Antu ladies. Yebo njani? Siyaphila. Awunalo ibhala? Anginalo. So akekho umuntu omaziyo nalo. Wayifanele ngazi abantu abanamabhara mina bhuti. Bengithi phela since wena unganalo maybe kunomuntu omaziyo nalo. Well, wena unalo. Khona omaziyo. Wakubuza ungqi. Oh really?
Machito, asambeni. Siyabonga sis ladies. Aw. Kreko. Usiboleke phela ibhala bayibrad. Bodi. Ngiyasebenzisa nje ibhala. Awahle Kreko mfethu. Kade waphethe lamathini lingekho ibhala wasindi ngalo ndlela. Siboleke ibhala hawo. My brother. Mawukuthi ngicela nginiboleke ibhala ngoba naku ningisize ngethini elilodwa. Nganibuyisela manje mina uthini le. Awu hayibo. Cha Grego mfethu. Okay, sharp. Msane kungidakela. How wrong, Pipanks? Awu Dando nami bengithi ngiyayizamela. Hawu. Akulona ibhala lelana lapha kalokhuza kaPapi. Ya ilona. Sawubona Antupabi. Hayi, Maluda. Sengu antipapi manini ke futhi mina manje. Dala. Kusukela nje kudala. Uyakhumbula ka standard 4 thiwa abaphakamisa abana 20 kwaphakamisa wena kuphela. Yazini. Futhi kanihambani ke la kwami. Hambani. Siyaxolisa papsi, siyaxolisa. Awuxolisani nani bafethu? Awu, siyaxolisa paps. Hayi ngiyanixolela, kodwa ngaphandle kwalo. B. Hamba mfethu. Ay, kanjani? Maluda akumina oqale lento yokubiza uBhabi ngoanti wena. Wayese kufanele ngihambe mina. Hamba Dando. Bullshit man. Babi. Besisacela usiboleke ibhala. Hayi ke. Hayi akabolekisa amathuluzi, akabolekisa. Aw. Uyanqaba Madando. Yazi Madando njengoba lilapha ngiyacabanga. Ngiyakhumbula ka standard 4 sibalo esikoleni. Umema wathi akuphakamisa abana 10 kuya ku 15 saphakamisa thina. Waphinda wathi akuphakamisa abana 15 kuya ku 18 baphakamisa. Wabala waphuma. Sathi ngane mem khona ngaphakamisanga. Wabuya umema wathi baphakamisa abana 18 kuya ku 19 kwathuleka. Wathi akuphakamisa abana 20 kuya ku 25 waphakamisa uBhabi. Ayihlekisi Dando lento ehlekayo. Ayikho into ehlekisayo ukuthi umntwana wezamisa selingcono. Hayi angihleki ukuthi wayozama ikusaselincona. Ngihleki ukuthi mina ingane zathi mem khona ngaphaphisaka. Yilo engihleka. Dando siserious la. Sizama ibhala lokuthi silanda ithama lika Maluda. Wena uphiza uhlekisa ngabanye abantu. Aw. Dando isingenaphi manje indaba yamalunde because sikhuluma ngokungaphakamisi nokuphakamisa eklasini la. Dando siserious la. Ngiyazi impilo uyithatha serious. But awuzame ke. Angana sendike manje na ke ethi yini le ethi impilo ngiyithatha serious ivela phi leyo nto manje. Yeah. No, it's relax, bro. Matter of fact, you're out of line, bro. Hari Dando. Uthi nami ngisuke ngathathela izinto phezulu yabona. Hayi. Angina flow kuthi. Hayi, ngisawulizama lapha yana salani, ngizohamba ngedwa, ngiyabuya. Sure. Sikhulekile ekhaya.
Hi, sawubona bhuti. Oh, hey. Sorry about earlier, yazi. Abangani bami bayaphapha. Oh, uqolisela nokuthi usuze bese wathi mina ngithi. Hayi, yokusuza bengingamina. And mina namanje ngisasola wena. If kuukuthi nawe usola mina. Hawu, awunamahloni bhuti ne. Uzonginuka ekhaya. Ibo. Okay, bengingemina and futhi bengingawena. If bekuyimina, I guess ubuhle bakho bungidida ingqondo ke. So, udideke ingqondo wakhohlwa ukukhuluma ngomlomo wakhuluma ngezelo. Hayi, bengingamina ngempela usuzile. Hayi, alright ngiyakuzwa. So, wawuzothini vele because emva komsuzo wavela wahamba. Oh, okay. Singakwazi ukuthi sibuye sikhulume ngale yethu later. Okwamanje nginesimo esiphuthumayo, ngihambe ngiboleka ibhala la. Oh, nali ibhala. Zinqa zami, please don't fail me again. Ungakwazi ukungiphi inamba yakho mhlambe lolo lonye udaba siqhubeke some other time. Yazi ifoni yami isale emajiteni. Ungakwazi ungibhalela yona inamba yakhe ephepheni? Oh, okay. Igama Sima. Ngiyazi. I mean, mina ngosibuda maluda. Ubukhuluma nefoni noma kukhona umfana ozela ekhaya wazokushela. Awasifika. T. Why inkawu zithanda ukupetulana izinto? Yo, why kumele mina ngazi lonto le? Awushongo wena ukuthi wakhulela endaweni ekuthise inkawini? So, you think ngoba bathi sezinkawini laphana? Sihlala nazo inkawu, I mean sazi konke ngezinkawu. No, buke bamina. Ngakhulela eNanda endaweni ekuthise imangweni. Noma ngangibuza ngani ngomango, ngakutshela. Ngibuze Dani, ngibuze. Noma yini ngomango, kutshela. Okay. Ukephi umehluko phakathi komango ovuthelwe esihlahleni nomango ovuthelwe endlini sowuqunyisiwe? Umehluko ukuthi lo munye uvuthelwe esihlahleni, lo munye uvuthelanga esihlahleni. Next question. So yingqondo yenza ngama decision. It's called the sense of humor, bra. Kwangcono. Hey, Matando, benazi ukuthi leya chair uSima uhlala la? Manje akuSima lo esithe masikubizela yena wabamba idindi waze wacishwa ichamera. Oh snap. Well done, Tando. Oh Tando, why uyibhalela iphepheni ungayibhalanga efonini? Hey, ngisema ngithi ngicela ngiphi inamba wavela khiphi iPhone. Hey, konjani uphathi yawo ayu? Well at least wena ntona wayithenga yena chances are wayithatha kulobhuti wakho oyisela if ukuthi kubo la. Well, mina Matando okungijabulisayo ukuthi senginenamba yakhe. Mina nguwena
Nami ngiyayifonela le number ngenze sure ukuthi eyakhe lo mntwana. NgoDisemba mhla ka-16 mina intembazane yanginikeza inamba yathi angiyifonele late. Mangiyifonela late inamba ya child abuse. Baba ukepi, baba ukepi, bara baba, baba, bara baba, bara baba, baba, baba ukepi, baba ukepi, baba ukepi, bara baba, baba. Hayi my sister. Akekho ubaba umbonile ngala leli esikhotheni. Ukhona. And igama lami nguBlake. Okay Blake. Umbone kuphi? Ngimbona ngala. Nangala phezulu. Nangala ezansi futhi khona ngimbonile. Month end abantu baholile badakiwe. Okay ke sisi, awumbonanga ubaba kaMaluda? Maluda. Ubani uMaluda? Awumazi Usibuda Maluda, the Lord Master. Man, awazi uzwa ngamadando. Awazi uzwa ngo-P Banks. Isibengani? P Banks. Ubani loyo? Yini u-P Banks? Kwenze njani baba? Washoqa ebusweni? Shawa stroke? No, as in masha mntwana. Amshoka wazi amadando, umusho uyafika la endaweni. No. Angimusha. Ngazalela la, ngakhulela la. Anginawo ngisho ukuba nawo amafama. Ayazenzisa. Akekho umuntu ongawazi amadandi la erawundini akekho. You know, solokhe kwahamba uma ubaba udakwa azayikhohle ngisho igama lakhe. Ende ngaba ngilibele ngomcinga. Inkinga meke waphuza uvela abuye sihamba ngeanda eselahla ifoni elahle namakhadi asebhank. Eish. Yabona makunjalo kuzomela simcinge fast madando. Kuyahlwa manje. Yeah, asimcingisise madando. Asimcingi. Siye. Hayi, ungafa. Ilona dadewethu kagogo. Ilona input. Ibhala sekhaya leli, masisela ndini. Hey, leli ibhala ngiliboleke kaSima mina. Oh snap. Unketama owakaSima. Hey, Thi, ngasola abantu. Lalela brother. Besacela usiboleke ibhala. Siyenze lento esifuna ukuyenza. Uma sesiqedile ngalo sobe siyakubuyisela ibhala lakho. Siyabonga. Vimba. Aw. Kuvinjwana manje baba ngoba phela ngithi sivumelene. Mphakathi vimbani. The three amigos, Izinja. Wazingamatando. The three mosquitoes, Izinja. Wazingamatando wena. Wazingamatando. Spethu Malude, inkunze namalunda. Big Bangs, isibengane. T-Bone. T-Bone ngobani vele. T-Bone, indoda ye T-Bone steak. Nah, asiqale phansi. Wazingamatando. B
D-A-N-Y zingamadando D-O-U wazingamadando siphethe uTibo Ninja ayasimeka uthi amadando wazingamadando D-A-N-Y zingamadando D-O-U wazingamadando. Hey, uDlamini. Ngiphathela into zesimanje manje into ezimnandi abo EasyBet. Uyabona ka EasyBet yonke iFriday ifana nemhla ka25 ngoba uEasyBet ukunikeza up to 150% kwi-first deposit match. And nakho sebenzisa ipromo code MDM50 khona bekuzokupha i50 rand yamahala akudingakali deposit. Naso esinye isimanga. Uyazi ukuthi uEasyBet umudliwe bakubuyisela i15% yemali obubheje ngayo. Ngakho ke click i-link kwi-description uyidamzele. Hey, uqinisile mawuthi ka EasyBet wonke uFriday ufana ne25. Akutshela uyabona uma usebenzisa uEasyBet angeke amajita methi akuhlanganiswa imali kudliwa inyama ulokwatshela ngamazebra. Ungasitshele ngamazebra. Usitshele ngamazebra. Ungakhohlwa lento yogembula kuyona izingane ezineminyaka engaphansi kwa18.